Sebuyile uSenzo erumini, uphindile. Baxabane benophindile endlini uSenzo kuze kuzwe uma wakhe benosisi wakhe. Ngicela nizwe le scene. Wena phindile ufuna la ekhaya kwenzakalani vele la? Hayi bo, ake nithuke bakithi ke ningichazele mina kwenze njani. Le ngane esenengaka iphethe nezikhwama zawo la ekhaya kwenzakalana ngisazi mina. Cha mina ngingachaza uSenzo uyena lo. uSenzo wenze into ngegama lami wena. Yazi lo uphilela izolo phethe lesikhwanyana sakhe. Athi ufuna angingqozele, wathi ufuna ngimlalise, uyangithanda ngitshela indaba zemishado, ngimtshelile ngathi ngifune ngishado mina. Washa yonke leyo nto kwasha kwacima. Hayi bo. Hey! Uqonda ukuthi wengane yami uzoyiganisa. Lenzi lokho ke. Uzoyishadisa. Hayi cha bakwezi ngangivele ngishilo ngathi nje uphindile isikhebeleshe nje singenakusasa. Tsheleni. Uthi wena bhuti nje angikwazi ukuthi wawuboneni la. Angikwazi ngempela. Tsheleni ngoba